egameni lenkosi. Ake simshale nje kakhulu bangcwele uNkulunkulu. Yazi nawe uzofakaza nawe kuvuka ithemba. Ake simshayeleni kakhulu kwendlula lokho esishanga. Asikafiki la kumele sifike khona. Ngicela sishale uNkulunkulu izandla ezinkulu egameni lenkosi. Oh, glory to Jesus. Ake siphinde siqhobele umoya ingcwele isandla esikhulu egameni lenkosi. Sishayele umoya longcwele izandla. Sishayele uJesu inkosi yamakhosi ihlombe elikhulu. Ake sishayele thina sonke izandla esikhona namhlanje ebusuku. Awumoya ongcwele Nkosi yami. Hallelujah. Siyabingelela ibandla lonke egameni lenkosi. Siyabingelela kokuqala bonke obaba, sibingelele bonke omama, sibingelele bonke obhuti osisi abantu abasha egameni lenkosi. Siyabingelela praise team yethu, keyboardist bethu, sound engineer bethu, media team yethu egameni lenkosi. Siyabingelela i-team yethu protocol ama-ushers wethu. Ngiyacela bazalwane ke siqhobele isandla esikhulu. Hallelujah. Ngokhethekile sibingelele zonke inceke zenkosi bonke abefundisi, omama umfundisi, fivefold ministry kuphelela kwayo, the apostles, the prophets, the teachers, the evangelists, abashumeli bevangeli. Ngicela sibazalwane elikhulu ihlombe sishayele uNkulunkulu egameni lenkosi. Hallelujah. Ngicela ubingelela abantu ababili abathathu abaseduze kwabo ukuthi sawubona makhelwane wenze kahle wabakhona namhlanje kule ndawo egameni lenkosi. Ubingelela nje ababili, ubingelela abathathu egameni lenkosi. Awunkosi yami oyingcwele, sibingelelani bazalwane. Nakho-ke. Praise the Lord, praise the name of Jesus. Bingelela umakhelwane, mtshela ukuthi wenze kahle wabakhona namhlanje. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Nakho-ke yayinhleke lento engiyibona lapha. Hallelujah. Ngizohlala naye, ngizohlala solo ngizohlala naye. Jesus.
Shayini izandla kakhulu egameni likaJesu. Akakube lona ashaya uNkulunkulu ihlombe. Siyambonga ebusuku. Shayini izandla uthi ngiyabonga moya ogcwele. Ngiyabonga moya kaBaba. Ngiyabonga moya weqiniso. Ngiyabonga moya wamandla. Ngiyabonga uNkulunkulu. Ngiyabonga Mdala wezinsuku. Ngiyabonga Ngqongqoshe. Ayathe Gankalana. Ayathe Makoba Yakoles. Ayathe Sonini Nani. Ayathe Nubans. Blondiga Israel. Wenongoseli wenongala. Bayathala ngalokulunga. Bayathathwana. Bayatha sonini nani. Bayathe bafuka ngajiki. Bathembisa fence. Bayathe ushuka bayanda. Ushuka patusaka. Likapasita la mama. Matoshi kapatusha. Ripakusha takata. Yandi kemoskapa. Ina mama mabosita. Ina makatosa tala mama. Asai sanzo fulumlomo. Kubelona lo wabamukulunkulu ebusuku. Kubelona lo ubesuyathandaza. Abapimimoya, akhuza amadimoni, akhuza imimoya. Izwi likaNkulunkulu lithi siphiwe igunya namandla phezu kwabo bonke omoya. Shaya izandla zakho, vula umlomo, thandaza in the name of Jesus. In the name of Jesus, Rapasata, Nibam Stikatelebes, Namama Kusha, Yanteke Basata, Esatelebasa, Yinama Kusata Kaba, Namabasa, Yantelebesate, Yikamama Babos. Mantosaka, Rapasata la mama, Ikamantosika, Yantelebasaya, Una mama babasa. Rise up, Jehovah. Rise up, mighty one of Israel. May all your enemies be scattered. Rise up, King of glory. In the name of Jesus. Rise up, Master of the universe. Rise up, O King. Rise up, O King. Shikapayan telebos. Yantakamatosaya. Yantakamasitaba. Ilababasanda. Ilabababasi. Ilabababasaya. Ilabababababa. Ilababababos. Una mama maya, una makasutaka, yanteke moshka, repasatapaya, bayata mlilo tayo, bayata mlilo atulayo, atula sumu, atula yoke mimoya, atula wakamatimo, yakama, liga Jesu. Wasa Nazareta, Bayata, Bafukagachi, Agamba Habesu, Pagatigwananzu, Sisamanta, Sisukaba,
Sisi saka sako. Bayate, bayate. Bayate, bayate. Santa Pakosaya. Yantele bababasaya. Yantaka botos. Ripa kushataka. Yantake basa. Yanana bababasaya. Yanana makushake. Yes, Lord, yes, Jesus. Yes, Lord, yes, Jesus. Yes, Lord, yes, Jesus. Yes, Lord, yes, Jesus. Antele bebe sekatele bosa. Inana mama bosa. Ina mama kusa. Repasatele be. Rapasata paya. Rika pasuta. Shinana makuchata. Shinana mama saya. Yandele boseke. Yandele bosaya. Yes, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Master. Thank you, wonderful Counselor. Thank you, King of Glory. We salute you. We worship you. We reverence you. We salute you, Master. Have your way even tonight. Take charge and take control. Out every spirit in the name of Jesus. Take charge right now. Take control in the name of Jesus. In the name of Jesus. Rekatali kapa. Yababosata. Yanteke bondo bobos. Una mama mama. Yanteke bosa. Yantapapapapa. Secretaria vamos, Abasiamo, que cama de Bosutes, que cama Babelina. Father, we bless you. Father, we worship you. We give you all the praise. We give you all the glory, all honor, all adoration, and all power belongs to you, Almighty God. Rise up, Jehovah. Rise up, King of Glory. Rise up, King of Salem. We worship and adore you. In the name of Jesus. Ipanakaze mutibuanga. Kalina lemata na burana Jesu. Wanazareta. Mutibuanga ya lukile. Yamakatara ni mimo. Mimo ya mibi. Mimoya malo, Kadina na matala burana Jesu, Wanazareta, Mutimoka reikama, Mutimoka reibofa, Kadina na matala burana Jesu, Iripahama mutimu, Ipana hata Jehovah, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Katala Papasa. Ikatamando Nabababasaya Yandelebosate Shatani Kapabosata Shakatana Bababosa Yandelebabosa. Father, in the name of Jesus, we worship you. We adore you, Master. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Rise up, Jehovah. May all your enemies be scattered. In Jesus' mighty name. Oyo nkwele siamo. Oya gababa siamo. Situshugonoka tingwa wetu. Lungo lwako lufane. Manka ikasimulo. Ipego yonke. Ikufanela tingwa wetu. Kautatinda wayako. Esugutika namana. Kausapune. Kausponagalise.
ngegama likaYesu waseNazaretha, yonke imimoya siyayithulisa nakheli xesha. Thina wethu namandla sithi ayinagunya, kayinasabelo. In Jesus' mighty name, in the mighty name of Jesus, yonke imimoya siyayibopha, yonke imimoya siyayihlulekisa, sithi Baba kayinamandla. In the mighty name of Jesus, phakama uNkulunkulu wethu, sikhiphe thina ntwala ngegama leNkosi Yesu Kristu Nkosi namandla. Baba wethu ayithole, Baba wethu ophilileyo, egameni elingaphezu kwamagama, gama leNkosi yethu Yesu. Father, we bless you. Father, we worship you. God, we give you glory. God, we give you honor. In Jesus' mighty name, asimphabeni isandla esikhulu, asimshayeleni izandla kakhulu, asimshayeleni izandla lokushapela kumatso, shapela mubudimo matso, shapela moya wa mokgetho matso, shapela moya halalela matso. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we bless you. In Jesus' mighty name. Thank you, Master. Thank you, wonderful Counselor. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus.
abanye bathungwele abanye
bathi uyakhazimula, abanye bathi akekho njengawe, abanye bathi unamandla, abongqabela isandla esikhulu, abanye bathi nguJehova Shama, abanye bathi nguJehova El-Gibo, abanye bathi nguJehova Palparism, abanye bathi nguJehova Rafa. Akomshana izandla kube khona okushoyo kuye, ngobela isandla kakhulu, uliliza wenza umsindo, umsindo wokunqoba, umsindo wokunqoba. Shaya izandla zakho kakhulu, yela mababosaya, yenda babosa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Shaya izandla zakho kakhulu mbongo. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Come on, Barcelona, for the last time. Asimqabela isandla sikhulu senza umsindo othukuthelisa usathane namadimoni namathaka. Ake ngizwe umliliso, ngizwe ama-flames. Yes, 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 yes. Shaya lelo hlombe kakhulu wenza umliliso. Akolilisa konkikize kakhulu. Oh, glory to Jesus. For the last time, Barcelona, for the last time, for the last time, for the last time, ngicela wonke umuntu aqhabele uThixo isandla esikhulu egameni leNkosi. Thank you, Jesus. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni beNkosi yethu Yesu. Simphinde umoya ngcwele simqhobela isandla. Amen. Cela siqhobele uTata uThabethe isandla esikhulu. Usiphathele kahle. Wasidumisela kahle. Uqhobeleni isandla esikhulu. Sibaphinde futhi abethimu sibaqhobela isandla. Ngicela ubambe isandla somuntu oseduze kwakho umbuze ukuthi namhlanje ebusuku yini oyilindele kuThixo na. Ake niziqhobele isandla abantu baseGauteng. Ubaniqhubeka kanje engathi u6 to 6 ngizawuvala kwezinye indawo uhlezi ula eWynberg. Ngoba abantu bala baya attend. Hayi ngiyawuvala kwezinye indawo. Khona nje okusina kubajeqeza. Bazawuzwa ngendaba ngalelo langa. Ngoba phela akeke siloko sigidagida indawo eyodwa singababona abantu. Kufanele kube nje sibone ukuthi abantu bafuna uNkulunkulu bomele balambele uNkulunkulu. Ngicela bazalwane nanonke nikhona namhlanje ebusuku nizishayele isandla kakhulu. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane Nkosi yami egameni leNkosi. Siyabongelela abefundisi bonke egameni leNkosi. Namhlanje sanjelo Nkosi yami osuka madoda sanjelo umfundisi omkhulu. Ya, sambelo umfundisi omkhulu madoda indoda yaseCalvary. Awusuka fundisa uMakhathi phakathi kwethu. Qhobeleni isandla esikhulu. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabulela mfundisi wami ubukho bakho uThixo akusikelele egameni leNkosi yethu Yesu. Mphindeni for the last time fundisa uMakhathi. Abanye abakwazi fundisa uMakhathi. Kawuwave nje isandla mfundisi wami. Kawuwave nje nanso ke nanso. Nakho. Hallelujah. Ngomnye wonyana bami enkosini bonke aba
kade ufundisa umsibi omakhathi umhale ihlobo ezadukelana zaphinde zatholana ufundisa umgaga bonke babuya la kuShapsi baphekwe haleluya baphekwa la manje ukuhamba nangokhonza bambe bathi kodwa ekugcineni bathi kahle umuntu thina esathi nasifika wasifundisa ivangeli wabona nento uThixo ayibekile kithi babengazi nabo ukuthi banento kaThixo wayibona uChapsi ngoba ngiyabona abantu beNkosi ngiyabona ubani ofuna ngimbonise ukuthi ngiyabona ubani ofuna nje ngimbonele ngikubone hey mzalwane uphamisa isandla mase ngubonela ndikuxelela izinto uzawuthini emntasi sundilinga ndikubonele mama ndikubonele sisi ndikubonele mama ndithi google okay baqhubeleni isandla bazalwane egameni leNkosi haleluya bazalwane siyambonga uNkulunkulu kakhulu phakathi kwethu sinabo abefundisikazi bakhona phakathi kwethu sinomfundisi walapha ekhaya umama Pholoba egameni leNkosi ngicela somqhubele isandla esikhulu egameni leNkosi amen sinaye futhi kwakhona nomfundisi walapha ekhaya uProphetess Mamngomezulu ukhona phakathi kwethu egameni leNkosi uyeke uvisionary we equally pregnant kuyeke ziyakhala manje nje emini nje uzawuzwa wena le eMalboro community hall xa siphuma apha sithi visit khona sofike sibami siyongena singama-eagle kawuthula phansi siyomsupporta ngisho bazalwane siyobasupporta baqhubeleni isandla kakhulu nomfundisi uMngomezulu akekho ke babhizi ke Nkosi yami likhona le eholweni babhizi khona sawuthi sifike ekseni kabe kuhlelwe yonke into kukuhle konjeya i-team yaseThekwini nabo Nkosi ambashaleni izandla ubona nabazalwane basemhlathuze eThekwini nabo bashaleni izandla egameni leNkosi hawu ingithi ngiyabuka lapha ngiyabona ukuthi hayibo noma thi izinto ziyafana ingane yami yasemhlathuze le uyeke lo interpretayo awumesisi ke bakubona basa uyeke ngi-interpretelayo lemhlathuze amen siyabonga kakhulu bathi ke ayisizo supporta siqala ku6 to 6 bese so supporta umamfundisi ne-equally pregnant egameni leNkosi movement ake nishayile izandla nayo egameni leNkosi Yesu amen bazalwane siyabonga kakhulu angifuni ukumosha isikhathi namhlanje sizoba early egameni leNkosi so that sikwazi ukuthi sihambe siyo refresher egameni leNkosi ethu Yesu masiphuma lapha abanye bazothi emakhaya abanye bazokuya emakhaya bazo refresher khona la icaweni la inkonzweni uNkulunkulu anibosiseke bazalwane nonke enikhona bona bazalwane baseSoweto bakhona phakathi kwethu bazalwane baseRathanda cela sibashayile isandla esikhulu egameni leNkosi bonena bazalwane baseWitbank yemadoda abantu baseMpumalanga bashaleni izandla ngiyababona phakathi kwethu God bless you siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu anibusise kuzo zonke indawo eniphuma kuzo abaphuma le kubo Krugersdorp abaphuma kubo Randfontein abaphuma eSoweto Katoras yonke ikhona phakathi kwethu ngicela bazalwane nibashayele elikhulu ihlombe Pretoria nayo ikhona phakathi kwethu Thembisa ikhona nayo phakathi kwethu sibonga uNkulunkulu bazalwane siyibonela umusa kaNkulunkulu nje ngingakakhohlwa ngomhla ka-30 kuphela kwalenyanga le esikuyo eyisobe sinenkonzo enkulu Saturday ebizwa ngokuthi iEbenezer Nkosi inkonzo yokubulela inkonzo yokubonga sizobe sila izobe ikhala kakhulu lapha sobe no kube ikhala hayi bazalwane angifuna ukunitshela manje niphinde nebuye yoba incane ke lendlu
ku Ebenezer. Sobe sinaye umpostoli ubaba uViva Mpungose, sibe naye ubaba umpostoli uHlatshwayo all the way from Swaziland. Hayi kobe kona we cela ukuthi kusasemanje, ngicela ukuthi as early as now go and invite abantu about 5, because there is grace on that day. Number 5 is the number of grace. There's going to be a grace on that day. So besikhona sigcwele ngobuninzi bethu for 2 days. Soqala Saturday sibuye Sunday. Sunday ngenzeka sibe na 2 service. Soba ne service yasekuseni, sibe ne service ya afternoon. Ku right? Abavumanga asibe ne service eyi1. Kulungile asibe ne service eyi1 Sunday. But 2 days sizobe sila siyoqala Saturday bese siyayivala Sunday. Ngeviki elandelayo bese sithi Ebenezer eThekwini eSouth Beach, nakhona futhi sibambe Saturday siphinde siyivale Sunday. Awu Mhlathuze Nkosi yami, Mhlathuze Nkosi yami, angazi noma bazoyithola na, kodwa mabathandaze kahle sizayivala khona. Kodwa vele masiyivala masuka eThekwini siya eMhlathuze kula sofike siyivale khona. Emthatha ke khona soyivala on Wednesday, nabo sobapho 2 days. So qala Tuesday bese sithi Friday siyayivala, okanye sibambe Wednesday eMthatha, sibambe Thursday eMthatha, bese sigqiba Friday. U6 to 6 wethu ke wokugcina wala ongekho Nkosi yami senomtshela ukuthi u6 to 6 la eWenberg akasanda uphinde ube abekhona, uyozabe khona ngo-2026. Why? Ngoba fanele nikhawunte kahle. End of November sinale nkonzo ka Ebenezer, first week ka December siseThekwini. Hallelujah. And then on the 3rd week iviki lethu kwelokugcina ngqi sobe sivala egameni lenkosi, sobe sibuyisa ke imfanelo zakampostili appreciation. 2nd week asazi bantu benkosi kuyobonakala abantu bahlezi bekhuluma umfundisi wami engimthanda ngenhliziyo yami yonke, umfundisi wami o1010. Hayi mzalwana, ayiphelele emlonyeni, iphelele kwenzeni kula siyobona khona ukuthi mawuhlezi uthi umpostoli indoda kaNkulunkulu engiyithanda kuzwele Thabethe uthi siyakuthanda mpostoli. Ngifuna Thabethe mina ukubona nge2nd week ukuthi ngiyathandwa na, ayingaphelele emlonyeni uthi indoda kaNkulunkulu siyakuthanda sikhonzile. Fanele ukuthi we ndoda kaNkulunkulu siyakuthanda kube kuphuma ienvelope. Fanele 16 noma ngalela viki lesibili 2nd week fanele ukuthi mawufika phambi kwaMthabethe uthi ndoda kaNkulunkulu siyakuthanda nayi envelope esidudla. Angithi uyayizwa ke into bese nami ngiyambukela ngithi ke uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu yayivuthi ngoba ngikhulekile isibusiso yabona sangiqalile nje ngangithathi kancane naba baqeda ukufakaza. Uzwile abantu bahamba ngemshini yaseJalimani, ufuna ukuhamba ngowakuphi wena? Ufuna ukuhamba ngowakuphi? Abantu bahamba ngemishini yaseJalimani emadoda insimbi ezinkulu asazi ku-2026 ngibona imishado ithi yabona 2026 hayi sawushadisa into ongayazi. Imoto khona angisakhulumi, bambalwa abazalwana bangayi ku-driver la kule bandla. Kuyawudriver wena baba, kudrive wena mama, kudrive wena sisi, kudrive wena bhuti, kudrive ngisho nogogo. Gogo iyeza nawe, iyeza. Hallelujah. Siyambonga kakhulu ke bangcwele uNkulunkulu. Nkosi yami egameni lenkosi ngime lapha nje ngifuna ukukhulula Nkosi yami uma mfundisi ngifuna ukumkhulula Nkosi yami akayophumula. Ngiyayazi kodwa njoba sesikhuleke kanje hayi kunomthwalo odilikile mama, ufuna ukuyokuphumuza ukuyothi ukuphumula kancane ngoba abazalwane bayakusensa emoyeni. Kufana noma ngingekho right, bangizwa abazalwane ukuthi ubaba namhlanje akekho right. Uyavakala umuntu kaThixo kanti futhi
right akhululekile uyamuzwa ukuthi hayi ke namhlanje ujabulile kuba umuntu kaThixo ufanele ehlezi ejabulile ethokozile ngoba isibusiso siflowa kalula mangabe ethokozile. Kodwa mangathokozanga umuntu kaNkulunkulu noma ngasikhuluma isibusiso but if angikho happy emoyeni asiphumi kahle. So that is why umuntu kaNkulunkulu ufanele ukuqaphela into eyodwa, asenze sure ukuthi umuntu kaThixo hleze ejabulile, hleze nje enamile. Enye into thina abafundisi esijabulisayo nesikhululayo ukuthi abazalwane basibuke bese bathi ngeke ubaba uthwele kanzima, ake ngithule umthwalo kuba awazi umzalwane othula umthwalo phezulu kwakho ukuthi lo mzalwane uyisibusiso kanjani. Awumkhohlwa ngisho nasemthandazweni noma uthandaza. It is very important to uplift the burden upon the man of God, because usibona sila sithwele enasithwelanga into zethu, sithwele into zabantu. Hallelujah. So now if you want to keep your man of God, if you want to keep your pastor, if you want to keep your apostle, your prophet happy, uplift the burden upon the man of God. How kanjani uthina impostoli kanti befundisi nathi sibheke ukuthi yibo abazosithula imithwalo. Manje thina sibathula kanjani abefundisi? Umfundisi umthula ngokuthi uthi baba iya partnership nawe, baba kulokho okwenzayo umsebenzi kaNkulunkulu iyakuthwalisa. Umfundisi umthwalisa ukuthi uphakamise izandla ukuthi lo msebenzi ngeke sesikhulile manje, kudala lebandla likhona, asithini take over manje senze izinto. Siqale manje ubaba simkhulule nje, yabo ngithi ngiyafika ngelanga nje kuthi surprise, noma ke ngawathanda ama surprise kodwa ke ngeke ngishayini ngesurprise nje, ngithi nje surprise, ngibathe ngiyabuka ngithi hayi ubazalwane niyenze nini, nithi surprise. Angithi uyayibona leyo nto, ningishaya ngesurprise. Umuntu kaNkulunkulu uyathulwa umthwalo. Hallelujah. Because umuntu kaNkulunkulu akumelange akhathazeke kakhulu, anointing ayiflowi kahle uma ngabe umuntu kaNkulunkulu ebuka lena imkhathaze emoyeni, athi ubuka lena nalena imkhathaze. Uyamuzwa abanye ndalizwayo bayehluleka abanye befundisi ukuyibekezelela. Ugcina umfundisi umuzwa ukuthi manje abona into ayikhiphayo manje ulimele umuntu kaThixo. Singabasola sithi ayi kodwa mayesekhuluma kanjena akazenzi. Phela thina akekho umuntu nina abazalwane ingcono masezinxaka niyeza kithi, sihlale nani phansi sinikeze ama counseling, sithula umthwalo ngokwenza njalo. Thina akekho bantu benkosi umuntu osithula umthwalo. Noma ningakhuluma nomama umsibi, ukhuluma nomama umsiba kususa umthwalo. Hayi. Noma ungakhuluma nomama umkhaka akususe mfundisi umthwalo. Rena bahlanka ba modimo re a imela ene re imela dilo tsa bazalwane ka hore rona re keepa di secret tsa batho. Siyathwala thwala into yomzalwane uzwe ukuthi ya qeda ukuhlala nomzalwane phansi uthi na uthatha imoto drive uhamba uzwe uqhaqhazela umzimba, uthandaze uzwe uyofika la uyakhona, uhlambulukile leso sikhathi umzalwane yena leso sikhathi ehlambuluka usala free ekhululekile because umthwalo wena usala nalento ulwa nayo uyathandaza uNkulunkulu. Ubufundisi hey bantu benkosi le yanto ayikho lula. Buruti Buruti asinto ya baba. Obama uhlanka modimo is not a game. No. Uze ukuthi ngilambile kodwa awukhona ukudla. Fanthandazo. Le viki nje bengizwe ukhona nje insuku la into ngiyadla manje ayingeke. Hayi khona la nto uyabona nje Wednesday, hayi mina bengithi Wednesday ngiyadla ngeke. Naye ekhaya mangifika ekhaya abachana
bachichimbisa abashana bashaya izinto lapha laloku nje lino iphunga ngayiphumisa ngaya ngaphandle ngaye emotweni ngabuya naloku lishilo iphunga endlini. Bathi abashana malume sikuphakele, bathe yake nime kancane, kodwa inhliziyo ithi ngiphakeleni. Kodwa ngabuye ngacabanga athi isinenkonzo Friday, angikwazi ukudla. Haleluya. Yabona masingake ngelilanga nje kungashunyayelwa sinixoxele nje izinto esingidlula kuzo. Mawumfundisi ningathuka nithi kodwa babukhona kanjani. That is why ngithi umuntu kaNkulunkulu uyathulwa umthwalo. Senzeni sibe effective. Umfundisi fanele be effective. And into ezokwenza ukuthi umfundisi abe effective is prayer. Is offering. Abazona niyabona mabethwala umsebenzi. Umfundisi noma ngabe kuthiwa ezinye abasazenza kodwa nabathwale umsebenzi ngoba yonke into esiyenzayo thina ibiza imali. Hallelujah. And the way usathane asirobha ngakhona when it comes to offering, ayibazalwane ngine-jealousy ngani. Usathane uyanirobha. Yazi nina niyahluleka ukuthi nje ninodwa ngingekho noma singekho singabefundisi. Nime kume nje oyedwa athi bazalwane angeke sihluleke ucontribute 100 rand. Ngesi lingisha nje ngesurprise ngithi ngiyafika ngelinye ilanga kuyiSunday. Kuphuka bomfundisi lapho senikhulume nabo umfundisi umgaga lapho nabo umfundisi nithi bathi nje impostoli before ukhuphuka uza estage kunento nje baba esifuna ukuyindlulisa. Okay mfethu angime kahle ke bhuti, ngoba ngiyakubona ngifuna kuwo wonke ama-engel. So right wenele manje sibonge mshayeleni izandla usamsebenzini naye la job. Ngelanga ningishaya nje ngesurprise nje ngithi ngifika lana bathi impostoli before ushumayela baba kukhona nje ucane sifuna ukukundlulisa. Baba ibandla liye lahlangana. Bathi nabahlangana abazalwane bathi hey baba you're traveling up and down flying. Ayidlali flight, yazi flight yakhathazana flight is shorter distance nge-flight but umkhathalo wakhona undlule wemoto. That's why mina most of the time prefer ukudriver than ukufly. Ukuflya leyanto ngeke uyinake wena mfundisi. Ukambe emoyeni akufana ukuhamba phansi. Lapha phezulu emoyeni miningi imimoya elapha. One of the things ezok affect if you are flying frequently, your stomach, because esikhathi iflight it take off. Ibindi amathumbu konke kuthi. So uhlezi ngiyakutshela nje uhlezi manje ngiyazibuka nami ngithi hayi senginomkhaba yazi besikhuluma noma mfundisi uthi uma mfundisi hayi linomgomo ezulu ngiyanibona umkhaba unihlasela. Ngithi hayi mina akusumkhaba seseyinkinga yazi abantu bakubona usuba nomkhatshanyana bathi hayi ushabalala udla kamnandi abazi inkinga zisiphethe. Haleluya. So ukuflya nako kunamalokhuzane akho yak-affecta into yokuflya. I'm telling you. Preaching every mina ke angiphumuli ke abantu benkosi. Mina ngiyophumula inkosi mzokwane ibuye. Angazi ukuphumula mina. My inkosi sengikhumbula ingibiza ekhaya. I will die with this mic on my hand. Shumela ivangeli. Hallelujah. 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 Mina angifuni ukuzibuka njengabanye abantu. Ngifuna ukuzibuka njengami bese ngibuka umusa uNkulunkulu angenzele wona. That is why ngisebenza kangaka. Mudimu ulantirela mohawu. Wabona khona lo batho ba tshebeletsa ngudimo as if abakoloti mudimu na mudimu ke amokolota batho ba mudimu. Na mudimu ke amokolota. Ke kolota mudimu bosiu le motshehare. Ke amkolota uNkulunkulu. That is why ngibona ngalali. Ngisebenzela uNkulunkulu ngiyamkolota. Lo musa ongaka uNkulunkulu angenzele wona. Ngiyamkolota.
ye uyajabula wena usuwaqeda ukubhadala isikoloto esamasipheli isikoloto. Uma ngikhumbula into uNkulunkulu ayenza ngivele ngiqale phansi ngisebenze, uzwe ngezinye insuku ukuthi umzimba ukhathele, kodwa ngenxa yokuthi ngiyamazi uNkulunkulu wangenzela umusa. Umunye umfundisi waShabalala leviki nje kade ngifonele hayi losithathu yangolosithathu bengifonele umkhaya uBishop uMkhambule lo wale ekhaya eMpumalanga kunenkonzo angi-invite kuyo, ngizohamba nani ngizonitshela abazalwane siya Randburg. Yabona ukuthi siyangena kancane kancane, yabona manje sise-Wynberg, masuke eWynberg ubhasobhe manje from Wynberg ngenzeka sithi Sandton sithi kuboma Randburg. Ngizohamba nani ke ngizonitshela idate ngimenyiwe lapho koShumayela yakho, ngizoshumayela lapho nize phela bazalwane, ngiyanimema. Yazi uma umenyiwe ufana ngathi ungihamba nabantu abazothi siyamuzwa ubaba usengenile manje egerini bathi haleluya. Uma ushumela abantu abangakwazi noma ukuthi ushaya lezo zaziyo bathule bakubuke nje leyanto leyani iyachafisa kwangathi ngaba khona nje bathi haleluya, nawe isithunywa sakho ke siyaphakama ke ayibonga inkosi. Uthi uBishop Khambule kodwa Shabalala yini ukusebenza kabi, uthi ngisiyakubuka ndoda. Hey Shabalala ngikaze ngibona umuntu osebenza ngithi baba ngiyamkoloda uNkulunkulu ngibhadala sikoloto. Uthi hayi kodwa mshengu ngeke ufuna ukuthi uphumula. Ngithi baba wazi ngufisa kanjani ukuphumula. Ngiye ngithi ngisekuphumuleni, ngithi nangilala ebusuku ngiphuphe ngishumayela ngithi papa mose ngise holidayini la umoya wami soyasho nje ukuthi manje sefana ngabe ubizo lobuhlungu bazalwane. Pitso ya modimo ibuhluku banabesa ke batlole. Pitso ya modimo ibuhluku because la usabatli you have to go. Arabu si ha o robetse utlwa matsu a batho alla ha bohluku. Utlwa basadi ba la bohluku, utlwa bana ba banyane ba la ha bohluku, utlwa selelo sa monna o bona hore modimo re so etse next we have to work. Hallelujah. Bafundisi awuningene lo moya wokusebenza 2026 madoda kuyasetshenzwa. Wonke ama branch eEagle Mountain fanele sibe nama overflow 26 fanele kugcwale kuchitheke mfundisi, kugcwale kuchitheke, fanele kugcwale kuchitheke. Fanele ngithi ngizwe senithi hey impostoli sesinenkinga baba kugcwele asazi ukuthi abantu sobenza njani, lasikhonzela khona sekuncane ilokho fanele sikuzwe 2026. Alibonga igama lenkosi, ayibo alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Mamfundisi before ngena emnikelweni akose uzobingelela abazalwane bese uyabatshela ukuthi ithini iprogram yakusasa. Hallelujah. Mshaleni izandla, mshaleni izandla. Wangethula umthwalo owawungesina, wangethula umthwalo okodwa moyo ngcwele valo lami uvalo lwaphela Jesu yena wavusumela Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Hallelujah. Sanibingelela abazalwane nonke egameni lenkosi yami enguYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Greetings to our apostle egameni lenkosi yami enguJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Mbulisa befundisi bonke nabazalwane bonke omama utata nonke bazalwane nibingelela egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Andizuba mde ngenxa yesikhathi besimemezele ku live izolo ukuba sinenkonzo equally pregnant woman. Amen. Sizobe sine first ever conference because last service was i-launch ngo June 28 besiyi-launcha, kodwa ngoku is our first ever conference. Amen.
so izobe ke nithandiwe eGoli uba i-first ever conference of EPW ibe seGoli. Hallelujah. So sabe siseMarlborough Conference Hall tomorrow. Inkonzo izoqala ngo-9 o'clock. Amen. Senzela ke bazalwane ukuba ngaba abazalwane abasuka abanghange balale abasuka eThekwini eMhlathuze bakhawuleze babuyele emva. Amen. So sithanda ukuthi abazalwane basibambe isikhathi. Uma ngaba nifike late nizofika sendikhona njenge-host. Nilindwe ndim. Amen. Hallelujah. So ndiyacela kokubazalwane ukuthi nge-9 o'clock inkonzo ye-intercession izobe iqala. Siplan ukuthi by 1:30 to 2 inkonzo yethu besiphumile. Egameni lenkosi uJesu. Amen. We have our guests. Our guests arrived yesterday. Hallelujah. From Eastern Cape, Apostle Titi Duka is in the house. He is here. Amen. Befanele ba uba ukhona kunye nam, but ngenxa yokudelay kwesikhathi kuthola ukuthi sekagodole wacela ukulala. So uthende imxolisele bazalwane. Amen. Sekazonibona kusasa, and just going to have all the time for each and every woman who will be present tomorrow. Hallelujah. So ndiyacela ke bazalwane ndiyanicenga noko sisuka ekude. Asinozela noko bazalwane noko. Ndizonincenga women of God. Ndizonincenga abantu besifazane. Ndizonincenga maigila amahle. Ndithembe nina. Uma ndiyekelelwa nina ndazi. Hallelujah. So ndizonicela bazalwane ukuthi nisijoyine. Ndinamemezela ke izolo ku live. Ndathi unayo i-registration, awunayo i-registration, you are welcome to come and worship with us. Hallelujah. So ndiyanazi, I know you. Ningacinga ndinazi, I know you. Amen. So uma ndizanizokubuza ungathi i-registration bendinganayo, ndiphinde kwesibini ngoku izolo ndimemezele ku live nangoku ndiyayiphinda. Unayo i-registration, awunayo, you are more than welcome to come and fellowship with us tomorrow. Egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Yeah. It will be packed bazalwane. Ngeke uzisole. Ngeke uzisole. Ngeke uzisole. uThixo uzabe senza into entsha ngomso ngomuntu wesifazane kumuntu wesifazane. May the good Lord richly bless you. Egameni lenkosi uYesu. See you all tomorrow bangcwele. Ngiyabonga kakhulu Mpostile. Amen. Hallelujah. Ngiqhubeleni isandla esikhulu mamruti. Egameni lenkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise nonke. Egameni lenkosi ngaphambi kuba singene ezweni lenkosi sawungena masinyane kuyinkonzo yomnikelo. Ngiyacela nje bazalwane ukubona izandla zabantu abaqala ukufika for the first time kule nkonzo yethu ka6 to 6 abakhona phakathi kwale ndawo nikhona bazalwane. Niyaqala ukufika. Jesus. Niyaqala ukufika. Jesus. Phakamisani kakhulu ningesabi. Phakamisani kakhulu. Bazalwane niyawazi umkhuba wala ekhaya babingelele bashanga ba high five nibanikeza ama hug batshela ukuthi siyanthanda uthando luka Yesu uthando lokungazenzisi. God bless you. Siyabonga kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha kule nkonzo kaEbeneza. Ngiyacela bazalwane, let us invite people. It's going to be massive, it's powerful, it's massive. We cross over ka 2025. Yabona ucross over ka 2025. Ngathi kunebhomu uThixo eza nayo. Nihlezi nje ni-attenda nje kunebhomu. Yabona siyongena ku 2026. There is something ezokwenzeka. uNkulunkulu sokukhona nje akuthe noba ngakaconfirm kodwa sokukhona nje uThixo akuthe ngo-2026. Kodwa nje ngakusho kufuneka ibandla likhulekile 2026. We really need to pray very hard bazalwane egameni lenkosi yethu Yesu. Amen. Akabonge Yesu. Bashaleni izandla one more time abaqala ufika phakathi kwethu.
Amen. Ngiyacela bazalwane ukuthi sindlule kwinkonzo yomnikelo. Genesis chapter number 22, reading from verse number 1 to verse number 10. Egameni lenkosi ngenxa yesikhathi sibambe nje amavesi ambalwa bese siletha iminikelo yethu sizonikela kuNkulunkulu egameni lika Jesu. Ngizophinde futhi bazalwane before the end of i-service ngizophinde nginikeze ama-envelope each and every one okhona kule ndawo. Ngizonipha ama-envelope we-appreciation la nizofaka khona umnikelo wenu. Lama envelope ngizonichazela kahle ke uma sengiwakhipha before ngiwakhipha kwamanje. Let us focus kule nkonzo yomnikelo. Genesis chapter number 22 qala ukufunda from verse number 1 to verse number 10. Genesis chapter 22 verse 1 to verse number 10. Kube khona uyiphethe uyifunda ngesizulu bese ba khona futhi mhlambe nozoyifunda ngolika George ngesilungu ngeEnglish egameni lenkosi yethu Jesu. Ulapho sisi ungafunda masu ready. Genesis chapter number 22 siqala ukufunda ku verse 1 kuya ku verse number 10. Amanye ama verse kusama ngeke sisafika kuwo egameni lenkosi. Genesis chapter number 22 reading from verse number 1 to verse number 10. Isihloko sendaba ukuyelezwa kuka-Abrahama kokunikela ngo-Isaka. Ukulayezwa kuka-Abrahama ngokunikela ngo-Isaka. Ukulayezwa kuka-Abrahama, ukulayezwa kuka-Abrahama ngokunikela ngo-Isaac noma ngo-Isaka. Yebo asa. Verse 1. Wathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wamvivinya uAbrahama wathi kuye Abrahama yena wathi kahle sis wakijima wena sisi ngoba umnikelo kufanele siwufundise kahle ngoba kunabantu abayobongwa ezulwini ngokuthi uNkulunkulu abatruste abathembe ngefinance. You shall be appreciated. Many people they think they have money, but the truth of the matter is nobody has money. Money belongs to God. Why God's money is in you is because God has trusted you that you will use His money to finance His kingdom. The money that you have in your bank account, the money that you are working for, is not for you. You are trusted. It's like ukuba mfundisi. Ukuba mfundisi akuyona into yami. Kepha igift uNkulunkulu angithembe ngayo ukuthi ngizokwelusa abantu bakhe ngalesi sipho. Hallelujah. So nobody owns something. Whatever that we have, it doesn't belong to us. Money le uNkulunkulu asithembe ngayo. One day uyosibuza uNkulunkulu uthi imali engakuthemba ngayo wenzani ngayo. Igift uNkulunkulu akunikeza yona, one day uNkulunkulu uzokubuza ukuthi wenzani ngegift engakunikeza yona. Because everything esinayo nesicabanga ukuthi eyethu akuyona, eyethu ekaThixo. Now listen to this. Nasi isimangaliso uNkulunkulu enze isimangaliso. Verse number 1. Kwathi emva kwalezo zinto Kwathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wamvivinya uAbrahama. bamba ke uNkulunkulu underline lokho. uNkulunkulu wamvivinya uAbraham. uNkulunkulu wamvivinya uAbraham. Leli gama elithi ukuvivinya ngesizulu ngesilungu lisho ukutestwa. Sizoyifunda nangesilungu sibona ukuthi ngempela lisho ukuthi ukutesta la. Kodwa makuthiwa sibhala isivivinyo ngesizulu kushiwo ukuthi sibhala itest. In other words, uNkulunkulu tested Abraham. Hallelujah. Bakhona bazalwane ebusuku. Amen. uNkulunkulu tested Abraham
ngomnikelo, kodwa lo mnikelo kwangaba imali futhi kwangaba yimvu noma inkomo or whatever, kodwa lo mnikelo uNkulunkulu attesta uAbrahama ngawo kwaba umuntu. Hey, tuwanikela ngomuntu madoda. Hey, nzima lo mnikelo. Qhubeka sesi. Wathi kuye Abrahama, wathi yena ngilapha. Wayesethi uNkulunkulu Abraham, wasabela uAbrahama wathi ngilapha Nkosi. Wayesethi thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo. Wayesethi, after responding, God calls Abraham, and then Abraham responded, because it is very important when God calls you to respond to the calling. When God calls you, you need to respond back. God called Abraham and said, Abraham. Abraham said, yes, Lord, I am here. Then why I said to uNkulunkulu, take your only begotten son, your only son, and offer him to me as a sacrifice. What a test. Give your only son. Make him a sacrifice. Put him on the altar. Take your only son and put him on the altar. Give your only son. Give the only thing that you have. Bring it to the altar. The only thing that you have, bring it to the altar. What uNkulunkulu ilethela? Siyasonde. Wayesethi thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo uIsaka, Yeah. uye ezweni laseMoriya. Kubamba. Thatha indodana yakho eyodwa uAbraham. Uye ezweni laseMoriya. Unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa. Now fika lapha eMoriya unikela ngoAbraham, I mean to say unikela ngoIsaac indodana yakho kunguphela kwayo. Entabeni ethile engiza kukutshela yona. Nakuke okwenza ukuthi abanye abantu bangasitholi isibusiso. Thatha indodana yakho uIsaac unikele ngaye entabeni engiza kukubonisa yona. Uyawunikela kuleyo ndaba. Ngamanye amagama eMoriya lapha zaziziningi izindaba. Bathu bamudima akibulela kaMoriya lisikanana N1 asemplifu. Because bathu bakabanana Moriya yela yaku N1 yela akibulele kaMoriya yeo. Moriya ki pleke e mudim sala bulela le Abraham are tsamawa o nehela ko Moriya iseng ko thabeng. Bale ba ko N1 ba shojwale ba ra le modimo ulane modimo la re Abraham a tlise mora wa hae futhi mangangena kulezo itori angifuna ongena uyitori zokunikela ka mora wa hae. Na into engifuna siba wathi uNkulunkulu unikele entabeni engiya kukubonisa yona. Don't just to give any mountain. You can give to any mountain, but the other mountains, they don't have what you need. So that is why it is very important to listen to God. And when God tells you about a certain mountain, you need to give in that mountain, because your blessing, your breakthrough is there. Other mountains, we've been giving to those mountains, we have never received anything. But in a mountain where God has shown you your blessing, your breakthrough, ilapho. Entabeni uNkulunkulu akubonisa yona noma ayakukubonisa yona, naka akwenzeki uNkulunkulu akubonise intaba athi nikela kule ntaba le singabikho isibusiso kule ntaba uNkulunkulu akubonisa yo uyathatha
bathanda amadimoni. That is why abanye abazalwane noma ungabavala noma ungabathakatha uyamangala ukuthi hayibo lona sibathe siyamthakatha siyamvala senza akathakatheki akavaleki instead lokhu yabusiseka. Yingoba angeke umvala umuntu onikela entabeni uNkulunkulu ambonise yo. Ngeke umvala umuntu onikela entabeni uNkulunkulu amtshele yo. Na unikela entabeni le obonisa uNkulunkulu noma bathakathi bangakuvala bawutsamayele bathungu bawubereke ka ditlhare mara awunehela thabengela modimo o bontshitse ngiyona agona moloi aka gona go tshwara dilo tsa gago. Baloi ba dia dilo tsa bona mara o ntse o tswela pele ba makale gore mara khanti motho ona yena ke motho o mokgotamango ba rawa motho ona wa lo until ba re wa loya wa bona mzalwane santse o tswelele mo botshilong until ba loi ba be ba change kosha ya bona ba change pina ya bona ba re motho o maka ke yena moloi awukanikeli awukamkhonza uNkulunkulu mabangakaze bathi abantu uyathaka wena ubungumzalwane ungaphathi nix ukhonza uNkulunkulu usuku ungakamkhonza uNkulunkulu mama ngakathi muthona waloya fana ukhonza uNkulunkulu baze abaloyi bona babiza wena ngomloyi. Why? Because lesikhathi bakuloya izinto zabo ziyabhounce zibuyele kubo nazibuyela kubo bayashayeka bese bathi kimuloyi mutho ariloyi mzalwa. It's just that rinehela thabeng ye modimo re bontshitse yo rinehela thabeng ya modimo a re bontshitse yo. Gona le batho mo modimo re le tsamaya thabeng lena la thaba yeo ke Eagle Mountain Prophetic Ministry ke thaba e le hore santse o nehele ko yo ha o nehela thabeng modimo o bontshitse yo modimo bala mamela mzalwa ma unikela kule ntaba uThixo athe hamba unikela kuwe. Ngithi mina noma ngabe iziphi izimpi eziyokuvukela endleleni noma ngabe imapha ama-challenge ozohlangabezana nawo endleleni noma ngabe kuvalwe phi kodwa bayokubona uphupho bamangala ukuthi uphume kanjani. Angeke umvalele umuntu onikela entabeni uNkulunkulu athe akanikele kuyo. Because kuleyo ntaba kukhona isibusiso kukhona iprovision kukhona iprotection. Awukwazi ukuthi unganikela kwintaba uJehova akubonise yona ungasitholi isibusiso. uAbrahama wanyuka intaba anganayo into yokunikela kuAbraham kwakuyindodana yakhe wathemba uNkulunkulu walalela uNkulunkulu. Abraham obeyed God. Abraham obeyed modimo ari kanje kule konehela kaye ke modimo ari konehela kaye amunga atsamaya banyulu wa thaba aya udimo thabeng ha ba tsamaya ari ho ba hlanka ba hae lena salang mo nna ke sa lo direla modimo a sacrifice ko thabeng lena salang mo. Seng fast forward sengokushile sis wathi nina wathatha ingceko wahamba naso na uhamba noIsaac baphethe inkuni baphethe umlilo wokuvuthisa inkuni kwi-altar. Bambani bazalwa uma bafika ngenzansi kwentaba bazalwa na into engifisa abantu bayibhala yabona masiza emnikelweni masiza ukuzokhonza uNkulunkulu singahamba sonke indlela size la kodwa nasesifika la yahlukana indlela yethu ngoba angikwazi ukukhonza ngendlela okhonza ngayo kodwa ngizokhonza ngendlela uNkulunkulu engimuzwa ngayo. Mzalwana silwi into nje ukuthi masengikhonza uNkulunkulu ngendlela engimkhonza ngayo mzalwana ungadideki umuntu ungarimutlu kautshwana. Hona le ba bang ba utlwana kola ho rapelwa hona le ba bang ba utlwana kola ho balwa Bibele
hona le nako hona le ba bang ba utlwa nako ke rera ba re jona modimo ke a mutlwa jwa hona le ba bang ba utlwa matla a modimo ha sa thawila modimo a tsamaya a toucha ba motho a re hona jole ke a mutlwa modimo o teng jwa ba bang meriri ena ya bofana ba bang madi a bona ya chaba ho chaba madi king anointing ke presence ya modimo re muku ka utlwa bana beso Abraham a re ho bahlanka ba hae salang mo ke sa ya udimo thabeng lena salang mo ngamanye amagama makhe masesikhuphuka siyambisa i-offering umnikelo i-sacrifice kuThixo kunabantu noma ngabe bohamba nabo kodwa nasonyuka intaba uyabashiya entabeni asambi sonke because as understanding okufana kunabantu abayaziyo intaba kunabantu abawaziyo amandla asentabeni kunabantu abangawazi amandla asentabeni yebazalwa uma ngabe uNkulunkulu akakurivulelanga ngentaba umusa ukushaya ukriticize abantu abakhuphuka intaba ngoba wena ungana understanding wena thandaza ukuthi uNkulunkulu nama kongivula amehlo ngiyangibona lento abayibona phezulu entabeni wakhuphuka uAbraham wayekhuphuka ingceku zisele wathatha inkuni wazithwesa uIsaac wakhuphuka neinkuni uzibekile ehlombe unyuka intaba uIsaac uphethe inkuni mabasendleleni baya phezulu wema uIsaac wathi baba inkuni zokushisa umhlatshelo ngiyazibona zokuvuthisa umhlatshelo nawu nomentshisi ngiyawubona pho iphi imvana yokwenza umnikelo noma yokwenza umhlatshelo waphendula uAbraham wathi Isaac uNkulunkulu uyobonelela phezulu entabeni akabuzanga izinto eziningi uIsaac wakhuphuka athwele inkuni mabafika phezulu entabeni wathi uAbraham thatha inkuni uyibeke phansi wazibeka phansi wathi ngakhi altar likaNkulunkulu manje siyonikela wathatha manje wakhi altar waqeda ukwakhi altar wasekathatha inkuni wazibeka phezu kwe-altar lalela mzalwa lathi ibhayibheli wasebamba uIsaac wambopha izandla nezinyawo wambamba wambeka phezu kwe-altar wathula uIsaac aboshiwe izandla nenyawo wahlala phezu kwe-altar lithi ibhayibheli wayesephakamisa ummese uAbraham anikela ngo-Isaac lapho khona athi uyamhlaba uIsaac uNkulunkulu wabamba isandla sika-Abraham wathi Abraham manje sengiyazi ukuthi wena uyangesaba futhi uyangihlonipha ungayibulali indodana yakho bheka emumva naya inqama wajika uAbraham nakathi ubheke emumva wathola naya imvu iboshiwe esihlahleni wabeseka esihlahleni wafika wayikhulula waseka ithatha wenza nayo wayibopha njengoba bekabopha uIsaac wakhulula uIsaac wabeseka bopha lemvu wayithatha wayibeka phezu kwe-altar namhlanje ngiyamemezela egameni likaJesu waseNazaretha namhlanje ayiprophesy lalela it might happen ukuthi mhlaphuzela uconfuse awazi ukuthi kumele uthatheni uhlanganise namhlanje ngithi uNkulunkulu akaphendule imikhuleko yakho ezuyaqosini lenkonzo ka6 to 6 kulonyaka la iwent back. My prayer, may God open your eyes, may God open your ears, ukwazi ukubona ukwazi ukuzwa awuthinta ababili abathathu abaseduze kwakuthi make get ready now, get ready now, get ready now, get ready now. Mnyakazise kakhulu, mnyakazise.
nyakazisa umakhelwane wakho kunabantu isikhathi mnyakazise bo hayi bo bazalwane hayi bo nyakazisa umuntu oseduze kwakho nyakazise tshela makhe ungalali manje this flight is about to take off this flight is about to take off ungalali manje phinda futhi umnyakazisa umtshela ukuthi makhe tsuwa ngwanesu tsuwa as a belief hey aremenga mauto asimene ngenyawo yabona kunento prophetic ngifuna siyenze but it's gonna work for you. It's going to work for you. And my prayer, may God visit you. May this anointing visit you before the end of this year. uNkulunkulu akafike enze isimangaliso empilweni yakho kulo mzuzu wokugcina labantu abantu khona ayisekho lento. uNkulunkulu akakumangaze, uNkulunkulu akakuhlekise. Hleka uthi hehe, hleka uthi hehe, hleka uthi hehe, kuzokwenzeka. Bamba umakhelwane, thola umuntu, bamba umakhelwane umnyakazise. Shake your neighbor ngegama likaJesu, umnyakazise, umbambe umnyakazise kanje, umnyakazise. Come on, nyakazise. Hey, shake your neighbor right now. Shake your neighbor. Tanamake. Haibo. Kanti kwenzenjani? Yazi kunabantu ongathi nawubashayika ubanyakazisa, kunezinto eziqhathakayo, kunezinto eziwayo. Shake your neighbor, man. Shake your neighbor. Shake your neighbor. God is about to do a new thing upon your life. Nangu uNkulunkulu eshintsha izinto. Nangu uNkulunkulu turn izinto around. Shake your neighbor. Nyakazisa loyo muntu oseduze. Nyakazisa nalo akanyakaze ngegama likaJesu. Shake your neighbor now. Shake your neighbor. Shake your neighbor. Lalela wena ungayidelela lento esiyenzayo. There is an exchange, there is anointing, there's power. Shake your neighbor. Nyakazisa till something happens. Oh, nyakazisa man. Akomnyakazisa kuze kube khona into enzakalayo. Shake your neighbor. Kushata. Una mama kusaya. Mama sutabaya. Mama bosaya, mama bossa. Una mama bossa takane bossa. Oh Jesus. Oh yeah. Something is happening now. Shake this one. Yes. Yeah. Something is happening there. Shake your neighbor. Shake. Hey. Shake your neighbor. Ushatama elabosa. Enamabosa. Yeah.
edenzakalayo nyakazise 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 shutapa shutapa papa shutapa kaposa shekatalebe shaisan kaza funungamu shaisan. Everybody begin to pray. Everybody begin to pray. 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 Satapaya Nikosa. Ena mama. Shadows come around. Oh, I can feel the change in the atmosphere. Something is happening now. Shikaba. Rapasatanamai. Yeah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, God, we bless you. After today, my life will never be the same. After today, my life will never be the same. After today, my life will never be
sicela simshane ihlombe elikhulu uNkulunkulu. Shaleni izandla kakhulu bantwana. Habeleni isandla esikhulu egameni lenkosi. Shaya izandla zakho kakhulu. Mbonge. For the last time emshaleni isandla esikhulu uNkulunkulu. Ngaphambi kokuba sibeke isacrifice yethu, ngaphambi kokuba sibeke umnikelo wethu, ngicela bonke abazalwane uye esiphaketheni lakho esikhomeni sakho. Ngifuna wonke umuntu azokwakha i-altar. iBhayibheli uAbraham before anikela waqala wabuilda i-altar. There's secret about building an altar before you give. Isikhathi sabaprofeti bakaBhali, umprofeti kaNkulunkulu